Ngizohlala ngizama ngiphatha ngizama impilo engcono kunale ngiphila indaba ende indaba yomashonisa noma zingangizami zisazohluleka ngekelunge. kazi ngagcina noshoma wejesu kazi la inizobungakanani moyeni noma ka Enzo. Ya maka Andy. Nafika basi. Kuhola inkulu namhlanje. Nini naphoxa abazana. Maka Andy ngizothatha ikhadi leqolo lengane yami. Namhlanje mina uzobe ebhodla urepost ebhodla oshwami. Andi lizoholelwe mina. Angeke mina ngidlale wena ayabonga. Wena akukhohle ukuthi wena wadla inkulu. Oqala mina lento akusiye yami. Mina ngasiza wena ukuthi ugqibe ihlazo lakho lelo lokuthi wadla inkulu. Awu. Anjoli seyingane yakho futhi? Awu salapho namanje. Awukwami kube sicibilisho wena. Mina ngangidlala sithando sami. Sithanda sakho. Usiyanda. Mina ngisona sithanda sakho. Isithanda sakho umngane wami uLinde. Ex best friend yami uLinde. Hayi mina. Uthi suka la ngifuna ukudlala mina. Wena ngeke ngizwe ngawo mina wona ayabonga. Uzoletha le card yakho lengane yakho wathi uzonilimaza manje. Hayi ngikusabike. Wena. Let's start. Let's card man. Manje ngibhuleke manje iphine la. Ithini iphine? Bonga bandela. Bonga. Yeah, that's. Come in. I come to collect my rent money. You say 7 days, and my mother is not back. I not care you. I want my rent money now. I don't have it now. I will come back to Natal, eat my baby now. Have my money ready. Always something good. No more hope is left in me. I can see what comes my way. At 8, I will be here.